umhlaba wakhe yanuka and awazi ukuthi uzowazi kanjani ngoba vele awazi. Nkosi yami, bantu bakithi mahlangana nani sininika amachapisi wathatheni ningawanqabi. Noma ngihlangana nawe ngokunika iswidi lithathe unganqabi. Ngoba mina ngisuye ngazi ukuthi ngikunikelani. Wena mngani or wena partner, uyamazi mos umngani wakho partner yakho ukuthi inomlomo onukayo. Zama phela indlela yokuyitshela phela. Kodwa ungayitsheli kabi, itshele ngendlela ekahle. Ziningi indlela ezikahle zokutshela umuntu into, uyabona. Noma ungamtshela mngani yazi nephunga elingajabulisa eqhamuke emlomeni wakho, ngiyacabanga ukuthi kumele uyobona uthola usizo, uyabona. Ngoba nami if bekuyimbi ngizothanda ukuthi ungitshele, uyabona. Kanjalo nje ngoba it's a very sensitive topic engalimaza ama feelings omuntu, so uthola indlela ekahle yokumtshela. Ziningi futhi indlela ezokutshela umuntu ukuthi ye man kumele uthole usizo ngento ethile, yabona. Wena ufuna indlela ekahle yokumtshela ngoba uyayazi partner yakho ukuthi umuntu onjani, noma mngani uyamazi ungana ukuthi umuntu onjani. Ziningi into ezibanga ukuthi umlomo ube nephunga elibi, umlomo onuke. Ngaba ukudla okudlayo, ngaba i-treatment oyithathayo, ngaba kidney failure, ngaba ukubhema, ngaba inkinga yama-gums, ngaba ama-tonsils, yabona nje kuningi. Even worse isichitho, yes isichitho. Sikhona isichitho sokunukisa umuntu ngomlomo. Isichitho akusile sesinukisa umzimba kuphela noma sibanga induna, cha. Sikhona isichitho sokuthi umuntu anuke umlomo nje, anuke umlomo umuntu, amshaya isichitho sokuthi anuke umlomo. Bayazi vele ukuthi ubani uzohlala nawo unuka umlomo. Ngoba akekho umuntu uzofuna ukusondelana nawo unuka umlomo, yabona. Noma sowukhuluma sesithi Nkosi yami ngaze uceda nina hambi, yabona. Ngoba phela sisakwazi umlana nalesimeli leso, yabona. Asisakwazi nokusondelana nawe sikhulume kahle nawe, kumele sichele kube khona i-distance nyana ukuze sikwazi ukukhuluma nawe ngoba sibalekela lephunga leli, yabona. Nalo muntu loyo uyangathandi naye ukuthi abe nephunga elibi, yabona. Abanye abazi, yabona. Umunye noma wageze kanjani amazinyo noma wageza kanjani, but lephunga lipheli usanuka umlomo because liqhamuka from inside, yabona. Bamshiya ngesichitho liqhamuka from inside. Unomuntu omaziyo unuka umlomo noma wena unenkinga yokunuka umlomo. Ngaba ukuthi yilento esizibalile ukuthi khona treatment oyidlayo noma uyabhema noma kanjani. Noma wazi umunye akazi ukuthi wani ukumlomo, uvule wanuka umlomo anganayo le inkinga leyo. Ukuthi sebakushiya ngesichitho. Iyalapheka lento leyo akuyona inkinga, yabona. Ukhona umuthi uyilapha lento leyo. Uyakuthatha lokho uma uqeda ukugeza amazinyo, half a teaspoon ufake emanzini awarm bese uyayiphuza lento, uyayiphuza ukuze ishaye lephunga from inside, liqede from inside lephunga lelibi. Elenza ukuthi abantu basibuza ukuthi akazi uqeda nini ukukhuluma hambi lo muntu lo. Abantu bangasasondelane nawe. Uyaliqeda ilophunga lela kuyona inkinga. Manje ke nawe umuntu onaleyo inkinga leyo, phakamela uthola usizo ngoba akukho lula ukuntshela ukuthi unephunga elibi. Siphakamela uthola usizo. Nawo lo muthi uyatholakala kamkhundebezisa sisenkinga nganasixazululo ukuze uthi inkinga ngokusho ukuthi nesixazululo. Uyatholakala lo muthi oqeda iphunga elibi. Noma ngabe bakushiya ngesichitho noma ngabe khona treatment oyidlayo ungasabi ukuthi izophazamiseka treatment yakho, angeke iphazamiseke. Noma ngabe unama bleeding gums, yabona, ama tonsils, yizo zonke lento lezo. Ukudla oma fast food nje kanje, yabona. Yizo into lezi ezibanga ukuthi umlomo unuke, yabona. Manje ke iyalungiseka le inkinga leyo, akubi inkinga. Siyacela ukuthi abantu Nkosi yami bazinakekele, abantu baziphakamele. Ukunuka umlomo akuyona into enhle leyo, akuyona into enhle. Nabantu abakwazi ukuhlala nawe, akuhlaliseki nje nabantu. Kuze uwazi wena ngoba kuyinto engekho lutho abantu bakutshela yona ukuze uzitholele wona ukuthi umlomo wakho uyanuka noma unuki. Njengoba ngidla ichapisi kanje, uyidla ichapisi isimase iphela ushukela bese uyayikhipha uyinuke, yabona. Lesimeli leso sizobe siqhamuka lapha ifuku nesimeli ukuthi umlomo wakho unuka ngaleyo ndlela leyo. Uma ngabe futhi uncane ukwenza lokho, ungazikhotha wena la kanje bese ulinda isikhashanyana ukuthi mase kuwomile bese uyasinuka wena la uzinuke. Uma ngabe kunesimeli futhi umlomo wakho unuka ngaleyo ndlela leyo, uyadla ngespoon lesensimbi, sikhothe la emuva bese uyasinuka immediately singakawomi. Uma ngabe kunephunga yile ndlela leyo umlomo wakho unuka ngayo. Abantu bayasaba ukukutshela ukuthi unephunga elibi emlomeni. Yazi kunabantu othi uma uhleli nabo base bacala ukukhuluma, yes sivula ushayela ikhanda elihamba la ekhanda, yabona. Ngenxa nje yephunga elibi ephuma emlomeni wabo. Yalungiseka le nto leyo, asiyilungiseni la mkhundebezisa sisekenga nasixazululo ukuze ibe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.